Sanibona bafana bakithi. Ngithemba ukuthi niyaphila insizwa zakithi ezisencane. Ngicela ugqugquzela umuntu osemncane manje osazama, osangena emsebenzini, osalungela ukuya emsebenzini, osanda kuthola umsebenzi. Ngicela ukukutshela mfana wakithi ukuthi uyazi ukuthi ukuvuka nje engubeni, uphume engubeni akumnandi. Ukuvuka uphume engubeni akumnandi insizwa zakithi. And kunzima ngesinye isikhathi abanye abantu balova emsebenzini ngenxa yokuthi ukuvuka akuyona into elula. Hayi ukuthi ulova ngoba egula, ulova ngoba mhlambe kukhona into enkulu emphazamisayo. Kodwa ingoba ukuvuka akumnandi. Kodwa ngicela ukukutshela ke mfana wakithi ukuthi umehluko phakathi kwakho nontanga yenu indlela wena ozoyilulela ngayo isikhathi osukwini. Umehluko phakathi kwakho nontanga yenu indlela ohlonipha ngayo isikhathi sakho bese uzelulela isikhathi sakho osukwini ukuthi usuku lwakho lube nesikhathi eside. Mawusheshe wavuka insizwa yakithi kwenza ukuthi usuku lwakho lube lude, okusho ukuthi umningi umsebenzi osuku uzowenza osukwini uqede. Uma ngabe uphuzile ukuvuka usuku lwakho luyashoda, noma ngabe ufuna ukwenzani akuzukwenzeka ngokusheshsha, akuzukwenzeka kunqamleleke kusheshe kwenzeke konke ngosuku olulodwa. Uma into okufanele uyenze ngosuku ungayiqedanga ubokwazi lolu suku uyalikweleta forever empilweni yakho. So into engifuna ukunitshela yona bafana bakithi ukuthi ningaboni sesinivezela inkomo kanje, ningaboni abanye bafowethu sebenivezela imali, ningaboni abanye bafowethu sebenivezela amabhizinisi. Kuqala ngokuvuka. Vuka, ungabe umfana othanda kakhulu ingubo. Angisho abantu besifazane laba bathanda ukuthi athi ngicela unginike isikhathi sami, ngicela ube nesikhathi sami, wena unaso isikhathi sami. Kuyohamba kufika isikhathi la khona noma ungamnika isikhathi esingakanani. Uma ngabe ungenakho lokho kufanele ube nakho ukuze yena njengomuntu wesifazane akukhombe njengendoda uyokushiya. So ungazenzi isilima, ungazenzi isiphukuphuku libalo ukuthi wena uyitshela ukuthi unothando oluningi. Uthando alifiki nawe. Hamba uyosebenza, vuka uyosebenza, phusha ngenkani. Iningi lethu ke thina esizamayo sinalo ibhadi lomuntu wesifazane empilweni yethu othola ukuthi akanalo nje uthando lokuweseka, akanandaba nje nento yenzayo, akanamsebenzi, into anendaba nayo ukuhlala ekutshela ukuthi kushoda ukuthi. Kodwa okubalulekile ukuthi wena mawune drive wena ngeke wehluleke mfana wakithi. Ayizonde inkabi insizwa zakithi, khethana abafazi abahle. Thank you.